Bonani guys, igama Nqobile niphathela amazwi lami eNimba ngomhla ka-24 September. Singathi-ke uhlangabezane nembila yisutha-ke uHlengiwe ethi uzama phela ukusukela iloya kaZoleka wafica ontanga yakhe. Bekade emsabisa-ke ngokuthi akhiphe wonke lama-assets lawa awafihlile isikhathi asanaso engaze egcine etholela yena uHlengiwe bese-ke kumane nje kuyashuba. Usho kahle ukuthi hhayi ngiyabona ujwayele ukudlala nabancane, hhayi manje ufike kwinkunzi yegame. Yabona mina kudala babengisabisa ngisithusi nje mina ngenyuka efile. Yabona nje i-advice engakunikeza yona ukuthi mande unyakazise i-cash, uboqala ubheke ukuthi khonani kulelo cash ngoba kwesinye isikhathi uyothi uyalinyakazisa kanti khona ibhubesi. Eyi, waqeda lapho wathi ayiyohlangana khona-ke. Angithusi mina, ngithushwa mina ubala. Kubonakala nje guys ukuthi uHlengiwe ucasukile-ke manje ngoba betshela ukuthi uzomane aqhaqhazele uNonceba. Hhayi uNonceba guys, umane nje wakhombisa enye i-confidence nami ebengakaze ngibone. Umane wasenda i-message fast esondela uZoleka phela uHlengiwe efuna ukuthi akhulume naye kuZoleka kunokuthi akhulume nommeli wakhe ngoba ubona sengathi hhayi impela usoft nyana uZoleka kunaye phela uNonceba. Ube ne-meeting-ke naye uZoleka-ke naye wamgwajisa ngokuthi akhiphe wonke ama-assets anawo angaloke wafihla ngoba impela uzobe sethatha isinyathelo esithanda ukuba deep. UZoleka nakhona naye ufike waqinisa impela isibindi, washo ukuthi lalela akukho lutho esiyifihlile thina la, futhi wena ngixaka ngoba umuntu wesifazane kungani lokhu ulwela uhlathi isilwane esifuna ukuthatha nje iy'mali zami izidle iy'mali zami engiy'sebenzele kanzima. Wamane wathi uHlengiwe lalela, ungazizwa ukuthi ngisaphotha usihlathi lana, mina ngenza umsebenzi wami kanti futhi umsebenzi wami ngiyawenzisisa-ke mina sisi, ngizowina la, ngizonqoba ngoba hhayi impela kukancane vele ngihlezi ngihluleka nje isikhathi esiningi ngiyanqoba. Hhayi-ke guys, uhambile-ke kuZoleka waya kuNonceba futhi umtshela lolu daba. Wathi uNonceba khululeka, ubuya kumina loyo ngimtshelile iy'ndaba zakhe ngathi akahlukane nathi phansi. Akho ma-assets sizomkhombisa wona, sisamile ezweni lethu sizonqoba thina, musukusaba wena Zoleka. Wamane wathi uZoleka yazini Nonceba ngikhathele mina. Wathi hayi bo, usufuna uku-give up njalo? Wathi cha, angifuni uku-give up. Vele uhlathi angifuni ukumnikeza ama-assets wami but ngifuna ukumenzela i-offer man, i-offer azomane nje ahlule ngokuyinqaba ngoba nje into ebalulekile kumina ukuthi angifuni athathe wonke amabhizinisi ami ngiwasebenzele kanzima zonke iy'mpahla zami, kodwa ngifuna ukumnikeza i-offer azoba like very very stupid to refuse. Hhayi-ke guys, umane nje wadrowisha kahle-ke kwaba-professional, wakubhala nje in a black and white paper, wakuthayipha ugirl, waqeda wabiza umhlangano ophuthumayo phakathi kwakhe uhlathi benoHlengiwe ummeli wakhe. Hhayi, wamane wathi nje uHlengiwe sangena ngomnyango, ngiyathemba ukuthi ama-assets senalungisile-ke. Wamane wathi uZoleka lalela, angizoyichaza kuwena la ngize kunina ukuzoninikeza i-offer. Le offer le u-take it or leave it, igama layo. Mekuwukuthi niyayithatha niyayithatha, mekuwukuthi niyayi-refuse okwenu, kodwa ngizoyinika once le offer le. Eyi, waqeda wanikeza yena uHlengiwe kuqala. Uthe uHlengiwe meyibuka le offer, eyi amehlo acishe aqatheka phezu kwephepha guys. Wayithatha i-contract wayinikeza uhlathi, nohlathi wabuka uyibuka, wamane umlomo wakhamisa wathi ebona ukuthi hayi mani inkulu le mali. Guys, uba-offarishe 5 million, 5 million rands, like 5 million rands. Uhlathi wayengakaze acabange nanokuthi uyoke abe imiliyoni empilweni yakhe, and mase sebona omiliyoni abawu-5 bonke bezoqhamuka nje esayidini as i-free kick nje engavaze abasebenzele. It is a good offer guys, it is a good offer. Yes, still vele phela uZoleka usazosala hhayi nokuningi ngoba phela vele ugirl unamamiliyoni amaningi impela ngoba wamtshela vele naye uLazarus ukuthi uyenzile i-background check, uthole ukuthi una-200 million worth of assets, worth of everything nje iku-200 million. So lo 5 hayibo kusasele inqwaba guys, but anyway uhlathi yena akazi nanokwazi ukuthi kusele inqwaba, so lo 5 uzoba enough, vele akawusebenzela. So bagcine-ke bedidekile-ke besacubungula besayetshisa le ndaba yokuthi benze njani, bavume noma cha. But I'm sure mehlakaniphile uHlengiwe uzombizela esayidini uhlathi athi uxoxa naye amtshele ukuthi lalela vele mina ngino-35%, so ngizothatha nje ingxenye yami nawe usalile ingxenye yakho, still sisazophila la, kusazoba mnandi. Mhlampe bazoyivuma le offer and maybe inqaba, sorry for them because
uzoleka kunokhokhovula guys, khokovula wommeli uNonceba akadlali ney'ngane and i-confidence yakhe iyakhombisa ukuthi akudala ekhona kule game akayiqali lento le ukuyenza and uzokwenza sure ukuthi wavikela ama-assets akaZoleka whether it's dark or blue, uzokwenza lokho kwenzeke. Guys, akupheli-ke lapho. Nangona uThumeka-ke ngalana ubhizi ukhuluma noSgwiza wakhe, uyasho ukuthi uHlathu-ke wamupha ukiss izolo. Useyabuza uSgwiza wakhe ukuthi unqabile yini girl, wathi eyi ngimane nje ngamdedela wenze okwakhe akwenzayo, but nginonembeza mani, ngivumelani ukuthi le ndoda iphinde ingihlukumeze kanje emva kokwenza yonke lento eyenzile, idicelela phansi isithunzi sami phambi kwabantwana bami, vele waye ngiyetheyethe kangaka. Hhayi, wase washo-ke ugela ukuthi mhlawumpe uyena amaqondana wakho loya. Wathi uThumeka mekuthi akusiyena then what, cause mina vele lo muntu sengimnikeza i-chance kaningi kabi. Wathi lo girl lalela, 20 years akusinto yokudlala, uyazi na ukuthi uthando luke lifike ngisho nasengcebeni liyakwazi ukuthi liphile uthando. Kusho kona ukuthi ngisho mathuba ulimele kangakanani uThumeka, but still ukuthanda uHlathi kusayinto ephilayo laphaya kuyena. Guys, kwaze kwanzima-ke ngoba nangu phela naye uHlathi ubhizi manje uzama ukuba i-millionaire, and I hope mase senazo lezi y'mali angeke abe seyabhampa ubhuti, ngoba ubhuti ubhampile bo, hhayi ubhampile isibuka. Angabe-ke sebona ukuthi useyi-millionaire aphinde futhi amphathe kabi uThumeka, njengoba eseze wamlahlekisa ngisho brother Justice. UBrother Justice akasamfuna la ebheke ngakhona uThumeka. Shuthi uThumeka uzosala yedwa encela isithupha mekuthi ngampela uHlathi uthola le mali ebese-ke yayoshintsha umqondo, athi nje yena useyoqala impilo yakhe kabusha, mhlampe nomunye usisters esingamazi. Guys, hhayi akupheli-ke lapho. UDaisy-ke lo omgulukudu scammer, bake bamthusa-ke ethi uSozoleka, emtshela ukuthi lalela la wena ngiyakwazi wawusebenzisana noSydney laphaya kwi-Capital Bank, wena lo wafika wafaka ibhag. Manje ungayitsheli-ke ukuthi-ke mhlawumpe uSydney uzokusiza, thatha wena i-offer esikunikeza yona, ngoba mewukuthi awunjalo ungamane nje umfonele manje uSydney umtshele ukuthi akusiza, ayikho into azokusiza ngayo, kahle kahle akanandaba nawe. Nangampela-ke guys, umfonelile uSydney ngomane wathi hayi yazi nje, hayi lo muntu obefuna la yiskema njena, abantu bey'tolo laba bafuna ukuthengisa nokumakhetha. Wangayi-anti ifoni yakhe-ke uDaisy. UDaisy-ke waphatheka kabi ebona ukuthi oh, when days are dark friends are few. Hayi, kwabonakala nje ukuthi kungenzeka impela ukuthi amfake ngaphansi kwebhasi uSydney, expose nje uSydney, ngoba naye uSydney uthe memfonela wamane waliziba ucingo lwakhe. Guys, singathi-ke la ubuxoki buzoqhubeka nje nokwanda, abantu akade bethemba abanye bazophoxeka bedangale. Impela-ke kusazophuma namaqiniso angeke aze ahlale kahle kwabanye, ngathi khona nabazolahlekelwa imisebenzi yabo, kuningi kusazokwenzeka. Phela lapho-ke kodwa-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye.